be settled, feel at home. uNkulunkulu uzosilekelela. Asifundeke bathandekayo izwi lenkosi encwadini kaMatthew chapter number 27. Sizofunda verse number 62 to verse number 65. Ilama verse nje 62, 63, 64, 65. Ama verse awu4 engifuna siwafunda. IBhayibheli ke lithi, the next day, on the first day of the Passover ceremonies, the leading priests and the Pharisees went to Pilate. They told him, say, we remember what that deceiver once said while he was still alive. After 3 days I will raise from the dead. So we request that you seal the tomb until the 3rd day. This will prevent his disciples from coming and stealing his body and then telling everyone he came back to life. If that happens, we will be worse off than we were at first. Then Pilate replied, take guards and secure it the best you can. So they sealed the tomb and posted guards to protect it. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Last funda khona kuleli lami lenye version engiphethe yesiZulu ithi, kepha ngangomuso okungolulandela usuku olulungiselela lokulungiselela abapriest abakhulu nabafarisi babuthana kuPilato. Bathi inkosi, sikhumbula ukuthi lowo mkhohlisi sekhona wathi emva kwezinsuku ezintathu ngizakuvuka. Kepha yala ukuba iliba ligcinwe kuze kube lusuku lwesithathu ukuba abafundi bakhe bangene bafike bamebe bathi kubantu uvukile kwabafileyo. Kuthi inkohliso yokugcina ibembi kuneyokuqala. uPilato wathi kubo, nampa abalindi, hambani niligcine ngokubona kwenu. Hallelujah. Bathande kanje ngoba nje ngifikela ileli verse nalamazwi uNkulunkulu awabeka enhlizweni yami njengoba sikule weekend yomkhosi wePhasika. Siqale ngolwesine. IBhayibheli lithi ngolwesine uJesu wayehlezi nabafundi bakhe ebageza inyawo, ebahlephuleli isinkwa, yonke into yayimnandi, yonke into kwakukuhle kubafundi bakhe egameni likaJesu. Ngolwesihlanu izolo uJesu bebanjwa, uJesu ethwalisa isiphambano, uJesu ekhuphuka intaba yaseGolgotha, uJesu ekhunyula impahla zakhe, uJesu ethwesa umqhele wameva, uJesu bemkhwifa ngamathe, uJesu bembethele esiphambanweni, uJesu bembhinqa, uJesu bembhuqa, uJesu bekhuluma konke ukuthanda kwabo ngaye. Ulwesihlanu njengoba izolo kade kunamazwi ayisikhombisa elithi iBhayibheli kunamazwi awakhuluma esesiphambanweni. When it comes to Saturday okuyinamhlanje iBhayibheli lithi konke kwakuthulekile, kwakucwebile, kwakungathithi akuzange kwenzeke lutho. Abantu babekhuluma isinyenyela endlini zabo bethi nizwile yini ukuthi uJesu lo okade inkosi, okade evula amehlo empumputhe, okade enza imisebenzi yamandla ukuthi kwenzakaleni kuyena. Everything was quiet, but it was quiet upper ground, kodwa underground kwakungekho quiet. uJesu wayengaphansi eyolanda ikhiye zempumelelo, ikhiye zomnqoba, ikhiye zamandla. Njengoba kungolwesumgqibelo namhlanje uNkulunkulu wayibeka lento kimi bazalwane ukuthi impilo engathithi negaba, ngamanye amazwi le presentation yangolwesine uJesu ehlezi nabafundi. Mawukholwa kunesikhathi la khona empilweni yonke into ibe freeway, yonke into ibe mnandi. Kunesikhathi la empilweni okuthandaze uthi ungakaqedi umthandazo wakho, uthi ungakaqedi fasting and prayer, uNkulunkulu bese yaphendula. Is a Thursday season, wonke umuntu unayo iThursday season. La khona umuzi uJesu ekuwasha inyawo, la khona umuzi uJesu ekuhlephulela, la khona umuzi uJesu eyinkosi, kodwa ehla eza kuwena. Wonke umuntu
unesizini la khona esibiza ngokuthi is a Thursday season when you cry to Jesus. Impendulo uthandaza namhlanje ebushuka ifinyelele empilweni yakho. There is a stage and a season wonke umuntu la khona umuza uJesu ukuthi useduze nawe. Abanye baze bathi hawu Nkosi noma ngafa namhlanje ngizombona. It's a Thursday season. Onke umuntu unayo i-Thursday season yakhe la khona kumnandi uhamba noJesu. Njengoba ngikhuluma namhlanje abanye bakwi-Thursday season, abanye sebephumile sebekwi-Friday season. Ngo-Friday wephasika likaJesu, uJesu kwakuyila uJudas emnikela khona. Nge-Friday kwakuyila uJudas emnikela uJesu. Ngamanye amagama baphuma kwi-season yokuzoba. Kwi-Thursday la bewashwa inyawo behleshwela isinkwa, uJesu wangena kwi-season la khona enikela, wangena kwi-season la khona ebanjwa njengeselelesi, wangena kwi-season uJesu la khona bemthwalisa isiphambano, wangena kwi-season la khona bemshaya ngemvubu imvimbe u-39, wangena kwi-season uJesu la khona bembhinqa bembhuqa bedakazethule phela uma ethi unguNkulunkulu. uJesu wangena kwi-season lapho khona ethweswa umqhele wameva. uJesu wangena kwi-season lapho khona bemhlubula ingubo yakhe. uJesu wangena kwi-season la khona beveza ihlazo lakhe ezweni. wangena kwi-season la bembethele esiphambanweni. uJesu wangena kwi-season la khona bemgwaza ohlangothini. wangena kwi-season la bemshiya esiphambanweni. Angazi namhlanje ngizokhuluma nobani ngenzeka yokuthi njengoba ngikhuluma nawe awukho kwi-Thursday season, awubuza ubumnandi bokholwa, kodwa kwi-season la uyithola udayiseke khona. ukwi-season la uyithola unesiphambano sakhe empilweni osithweleyo. ukwi-season la khona uthola isiphambano wenyuka naso intaba yakho. wonke umuntu unentaba yakhe ayinyukayo. nalesi siphambano wayithola ekwi-season. ungenzeka nawe ngikhuluma nawe namhlanje ukwi-season la khona uhlutshulwe ingubo yakho kwabonakala ubuhle bakho. kungenzeka ngikhuluma nawe namhlanje ukwi-season la khona uthwesha umqhele. kungenzeka ngikhuluma nawe namhlanje uyabhotshosha unamanxeba empilweni yakho. kungenzeka ngikhuluma nawe uney'phikile ezandleni, uney'phikile empilweni yakho. yi-season esibiza nge-Friday season. angazi noma ngikhuluma nawe yini wena kwi-Friday season. i-season ka-Friday uJesu kwakungeyona i-season emnandi. olakhathasha Friday, it was not a nice season. kuJesu yonke into yayibheke ezansi, yonke into yayi up and down, yayi upside down. wayithola ebalekelwa abantu abebathembile. kungenzeka nawe khona abantu abebeseduze kwakho, kodwa ngoba bakwi-Friday season, i-season ya-Friday, i-season yayibhikile, i-season yayikhwehlela, i-season yesiphambano, i-season yokubhuqwa nokubhinqwa, i-season yokubalekelwa abantu akade beseduzane nawe. kungenzeka nawe you are alone. njengoba sidlula kule lockdown, nokubathinta okubajwayele ake ningisize akekho ongakunikeza usizo. You are alone in that cross. You are alone in your own Golgotha. You are alone in that situation. But only one thing I know, uJesu noma esesiphambanweni wabhilivele entweni yodwa ukuthi ukhona uBaba. noma esemanxeba kodwa wazi ukuthi ikhona inkosi yamazulu. yadlula i-Friday season. My God, kwangena i-Saturday season. lolu suku lwanamhlanje basithi Saturday, everything was quiet. yonke into yayithule ngaphezulu, benyenyeza ngaphezulu ngokufa kaJesu. babecabanga ukuthi ufile, kanti ngonyama yomndeni kaJuda iye yayongena emathunjini omhlaba, iye yayongena ngaphansi, yayobhekana noSathane, yayolanda ikhiye, yalanda ikhiye zakho zempumelelo, yalanda ikhiye zakho zokunqoba, yalanda ikhiye zakho zamandla, yalanda ikhiye zakho zekusasa, yalanda ikhiye. bathi kuthule ngaphezulu, kanti ngonyama iyalwa, ithi devil bring back the keys. bathi kuthule ngaphezulu,
kanti ngonyama ithi zilethe zonke, ezokuphila ngiyayidinga, ezokuphumelela ngiyayidinga, ezomnotho ngiyayidinga, ezamandla ngiyayidinga, ezokholwa ngiyayidinga, ngiyayidinga. Bathi ngaphezulu kuthule. Lalela mntana sekhaya, ungabona ngathi kuthule empilweni yakho, kodwa ngizomemezela ukuthi uJesu uyalwa in the secret places, ulwela wena. Mandala bashaka yeketherebe siyahanda laba, olanda laba yeketha shaka. Ungabona ngathi izinto zinyakazi empilweni yakho, ungabona bengekho abantu abakusizayo, ophethu bakubalekele, ophethu baqashile, ophethu abeke esimeni sakho. Odingonyama yomndeni kaJuda yaba ngaphansi komhlaba, kanti khona into eyilandile. Angazi noma ngasho yini, ngithi nakule lockdown kukhona into oyilandile, nakule situation izwe lidlula kulo kukhona into esilandile. Silanda into enamandla, silanda into ephilayo. Makapho tasha. Can somebody shout an amen? Can somebody write an amen? Can somebody respond to me and shout amen? Ngithi mina akakabonakala osoba yikho ajobhala iBhayibheli. Uma lomlilo esengivivinyile kulomlilo, athi ngizophuma, athi mangiphuma ngizobe senginjengegolide. Ngonyama yomndeni kaJuda ngaphezulu, upper ground it was silent, but underground there was a big fight. There was a big fight. Inkosi yayilanda ikhiyes, inkosi yayilanda ikhiyes. Njengoba ngathi inkosi ithule esivalelekile, kunezikhiye zakho ezilandwayo, kunezikhiye zakho inkosi ezobuya nazo. After this you will come out better than before. Uzophuma ungcono kakhulu kunasekuqaleni, ngoba inkosi ibilanda ikhiye. Kwabangasebenzi ilanda ikhiye zokusebenza, kwabagula ilanda ikhiye zokugula, kwabanezinto abayidinga ikhona inkosi eyilandile esimeni sakho. Ithi ngosuku lesithathu kanti izovuka isiqedile, ithi ngivuka amandla onke emhlabeni nasezulwini. Asikho lapho sila namhlanje kule Saturday kwakuthule yonke into. Khona izinto ezithule empilweni yakho, khona izimo ezithule empilweni yakho. Abantu bangakubona uhleka, kanti kunezinto ezithule empilweni yakho. Abantu bangakubona uswenkile, kanti kunezinto ezithule empilweni yakho. Abantu bangabona ungena emotweni yakhe enhle baze bayihalele bayincome, kanti kunezinto ezithule empilweni yakho. Abantu bangakubona ungena emzini wakho bawuhalele, kanti kunezinto ezithule empilweni yakho. Abantu bangabuka umshado wakho, kanti kunezinto ezithule kuwe. Babone ibhizinisi lakho, kanti kunezinto ezithule kulo. Ngizomemezela yokuthi noma kuthule phezulu, kodwa inkosi emfihlakalweni iyalwa, ilwela izinto zakho. Mathaka boshathaka. Just believe, inkosi kunezinto zakhe ezilwelayo. Soon and very soon, atohlabela soon and very soon, we are going to see the king. Namanye amagama maduzane azobonakala amandla, ngoba inkosi kuyinature yayo, kuyinature yayo yokuthi kalidede lisitha kube ngathi siya celebrate, kanti nathi sazobonakala. Amafilisi aqala celebrate, kanti uSawulu uyeza usazowisa itende lonke kufe amafilisi amaningi. uJesu babembulala babethi uqedile, kanti usazovuka ngosuku lwesithathu athi ngiphiwa amandla, ngoba uthi ubhala iBhayibheli uApostle Paul, when I'm weak is when I'm strong. Uma ngibuthakathaka yila nginamandla khona. Webazalwane bami, noma sivalelekile kodwa asingavaleleki ungovaleleka, kodwa silanda amandla ethu. Lithi iBhayibheli kwakuMgqibelo, kwakuyilo lolu suku ngePhasika, lithi kwasuka abapristi nabaFarisi basebeya kuPilato bayothi kuye, lo mkhohlisi, basho uJesu, lo mkhohlisi kunamazwi awakhuluma ephila. Oh, ngiyazizwa ke ngibona abantu abangishwayo, ngiyazizwa. Bathi lo mkhohlisi, basho uJesu, bathi esaphila kunamazwi awakhuluma athi le temple ngizolidiliza, but after 3 days ngizolaka. Namanye amagama bathi uthi after 3 days ngizovuka. Oh mathaka, after 3 days ngizovuka. Noma
ningangibethela after 3 days ngizovuka noma ningangcwaba kodwa after 3 days ngizovuka bathi lamazwi wawasephila hey wabazalwane kukhona into enamandla usaphila ngamanye amagama noma udlula enhluphekweni khuluma into ephilayo noma udlula esimeni khuluma into ephilayo uthi uJesu nginenzele isiboniso uthi njengoba nami ngenzile nani nenze njalo ngamanye amagama khuluma ukuphila usaphila khuluma ukuphila usekhona khuluma ukuphila noma udlula esiphambanweni khuluma ukuphila noma udlula egodini lethusi lokufa khuluma ukuphila noma udlula ezipoletini khuluma ukuphila noma udlula eguleni abatho kokufa khuluma ukuphila ngoba kuya ngokuthi ukhulumani lithi iBhayibheli wathi esaphila namanye amazwi 19 enhluphayo bazalwane bami uJesu amazi awashe esaphila bawa ignore bawakhumbula ngasekho hayi ngiyayizwa mina lento namanye amagama esaphila amazwi akhe bawa ignore amazwi akhe abawathathanga kodwa maye sefile abuya bathi wathi after 3 days ngizovuka khuluma ukuvuka khuluma ukuphila khuluma ukunqoba khuluma ikusasa elihle khuluma amandla oyethile uyamupha amandla hey uyakhuphuka ngamaphiko njengezinkosi khuluma ukuphila kuleso simo khuluma ukuphila phezulu kwempilo yakho khuluma ukuvuka phezulu kwesimo sakho noma ngabe sebebethele kodwa uJesu wathi ngizovuka noma uJudas bangachaphela kodwa ukhuluma ukuthi ngizovuka noma bangangcwaba uthi ngizovuka bakubethele uthi ngizovuka ubonakala ihlazo lakho uthi ngizovuka ngizothi mina South Africa sizovuka ngegama lika Jesu uzovuka kulelo khaya uzovuka kuloyo mndeni uzovuka empilweni yakho uzovuka uzovuka. The devil is a liar. Yes, the devil is a liar. You shall rise again. Amazwi kaJesu awabanga namandla kubo esaphila kodwa aba namandla engasekho. Oh soyishumela ke lilanga lelo kodwa amazwi kaJesu awabanga namandla kubona besesaphila kodwa maye sefile anyakazisa the nation anyakazisa the great leaders babonakala bePilato bethi bembiza ngomkhohlisi bethi into esiphazilishayo into esixuzisa amakhanda into esiphethe kabi ukuthi lo muntu esimbulele khona amazwi awakhuluma ephila wakhuluma amazwi athi after 3 days after coronavirus you shall rise after high blood pressure you shall rise after izifo ezegazini lakho you shall rise after inhlupheko yakho you shall rise after ukudlelwa into zakho you shall rise after ukulahlekelwa umsebenzi you shall rise why did you shall rise ingoba uJesu lithe izwi lakhe uma nafa kanye noKristu uma navushwa kanye noKristu funani okwaphezulu la ikhona you shall rise. Somebody shout, I shall rise. I shall rise. Somebody shout, I shall rise. Talk to me, somebody, I shall rise. I shall rise. Greater is he that is in me than the one that is in the world. No weapon advanced against you that shall succeed. This is the heritage of the righteousness. Olungileyo, the righteousness shall fall 7 times and they shall rise again. Abavuke kashagalombile uzovuka nawe uzovuka kule simo uzovuka kule nhlupheko uzovuka kule nhlungu uzovula kulokugula uzovuka kulokweswela uzovuka kulezi izimpi bakushiye bethu ufile njengophola bamkhanda ngamatshe bamshiya bethu ufile ibandla lambunganyela njengoba ningibona ngila ngizokunganyela impilo yakho egcwele uvale egcwele ukwesaba ukuthi kuzokwenzakalani ngizothi mkhulu ongakithi kunaloyo osezweni you shall rise again. Amazwi kaJesu bawa ignore esaphila kodwa kasho ukuthi ba ignore into enamandla uma esefile baqala bawakhumbula khuluma izinto ozothi noma ungasekho umhlaba uyikhumbula
khuluma izinto ozothi noma usuhambile emhlabeni wena ungaseke wa benefit kodwa ama generations akha benefit ngezinto owazikhuluma usesemhlabeni. You shall rise, uzovuka ngamandla ovuka kaJesu uzovuka. Sasa sobe simemezela sithi uvukile. Uma sithi uvukile nawe uzovuka. Uzovuka. Uzovuka equality, uzovuka endlaleni, uzovuka ezimeni zakho. Bazozama ukuvala kodwa uzovuka ngoba lesimlandelayo umavula kuvaliwe akadingi ikhiye. Wavula ejele lika Petru, wavula ithuna lika Lazarus, wavuka naye, wayivula iminyango yejele. Umavula uvaliwe. Nawe uzovuka. Ngithi nawe uzovuka. Somebody ngithi nawe uzovuka. Ngegama lika Jesu nawe uzovuka. Nithi iBhayibheli bacela bathi ithuna lika Jesu alibanjwe liboshwe. Khona amazwi sesithandaza angihluphayo athi sicela ukuligcina likhiyiwe ngoba funa kufika abafundi bakhe bamebe ebusuku bese abafundi bakhe beshumayela into ethi uvukile kanti babemile. Nanku umusho ongikhathazayo. Uma kunganda leyo message bathi isimo sethu siyobheda kakhulu kunaseqaleni. This is not for today's. But umyalezo wovuko lwalendoda noma yovuko lalomkhohlisi uke wasabalala. Kithina kuyoba nzima. Kithina kuyoba kubi kakhulu kunaseqaleni. Namanye amagama ngizomemezela into ethi mawuhamba nayo akukho ongakuvala noma bangafaka amasili noma bangaqasha ngoba kwaphuma amaphose kwaqasha ama security kwathi wakuzogada ithuna lika Jesu for 3 days. Ngithi noma bangaligada noma bangagada kodwa uzovuka begadile, uzovuka bevalile. Umgcini siboshwa wake walivala igate kodwa lavuleka egadile igiye sibuye. Ngizothi nawe uzovuka begadile, uzovuka kunesili eboshiwe empilweni yakho. Uzovuka iqalekiso zozalo zikhona, uzovuka bekuvalela iminyango, uzovuka bethi ngeke wangena. Uzozwakala uhlabelela uthi sangena lapho uthi wangenwa khona. Namhla Nkosi sesiyamangala uma singabheke emuva ngoba uma wena ubungenathi ngabe safa safela endleleni. Amazwi kaJesu aba namandla engasekho. Khona izinto ofanele kuyikhulume kube ngathithi uyahema kanti zizoba namandla bengasakuboni. Khona abantu abaseduze kwakho abacabanga ukuthi abakudingi bayobona ngamhlazane bengeke eduze kwakho ukuthi bebekudinga kangakanani ngoba mkhulu ongabuyi kunaloyo sezweni. May God bless you. uNkulunkulu abe nawe kulo 16 day egameni lika Jesu. Ake sithandazekane nawe baba egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabona wonke umuntu une Thursday yakhe, wonke umuntu une Friday yakhe, wonke umuntu une Saturday yakhe, wonke umuntu une Sunday yakhe. We believe that our Sunday of resurrection is coming. We believe that our Sunday of resurrection from our situations esidlula kuona uNkulunkulu wethu ongcwele izofika. We believe that after this coronavirus we shall rise again. We believe that God, after this lockdown, we shall rise better than before.